ngicabanga nje umdali sekupha umuntu ofanele wena, umuntu odalelwe wena, umuntu owakhelwe wena. Yazi lo muzwa uvele ushaye kude ekujuleni kwayo inhliziyo, uzondlulele le kwimithambo yayo igazi. Ngaleso sikhathi usubona ukuthi la inzipho kumele ngizifakise kwey'kati, ngoba yena uvela aphenduke umphathi wale eyakhe inhliziyo. Ungakhohlwa-ke phela uvela bubambo lwakho. Anginako amaningi.